Izibongo zokhozi FM olumaphikophiko. Isibhabhanyone esishama phiko phezulu kweGolnetheku. Inyoni endizele emafini kumkhathi wajama zonke izizwe zakhothama. Ukhozi olunjengengudude phakuzisa amaphiko kwaqovumula izulu. Sizwile ihlewula ngezulu kaKE Masinga phansi eintabeni zaseBhodwe. Yaphinde yabubula ngezulu kaBhodloza Nzimande elingenamkhawulo. Ishashalazi zeligida amatshitshi namajongosi. Lagida oLady D, lagida oDithi Ngwenya. Laphinde lagiya amaciko agiya ngombhobho njengesifwili. Ngisho izingcwethu ogcabale mbathathu manyathela noKansas City Mchunu umfana omuhle nabonke abafana bakhona emhlabeni. Ndizanyoni emaphiko-phiko, ndizanyoni yesizwe ujubalale umhlaba wonke. Izibongo zokhozi FM sizibhalelwe umini yakhuba imbongikazi. Umsakazo Ukhozi sekubingelele sakwamukela umsakazo Ukhozi sakwamukela kulona uhlelo ubusuku obuhle gama lami noNongcebo Sihle Mckenzie. Sibonga kakhulu ube nathi kubona ubusuku banamhlanje ngihambisana noSihle Mvundla umdidiyeli walo uhlelo usomaqhosha wethu ohlelweni uSiyanda Ahadebe. Sibheka uhlelo lwethu ukuthi lumi kanjani kubona ubusuku banamhlanje ke sinohlelo ke olithe ukuhluka namhlanje njengoba sizoba nenkulumo ngxoxo esilethelwa ngelokho ezinhle bakwa-Old Mutual Foundation ngokubambisana neNelson Mandela Foundation. Uzokhumbula ukuthi ngolwesino ledlule sike saxoxa noFikile kuhlasa kuyena inhloko ye-Old Mutual Foundation lapho sasikhuluma khona nge-Nelson Mandela Lecture ebikade ikhona ngomgqibelo sakulethela yona futhi i-Nelson Mandela Lecture. Namhlanje ke sinazo ihambeli zethu soxoxa nazo uSihle Mfeka usihlalo we-Old Mutual kusona isifundazwe sethu saKwaZulu-Natal. Ukhona uMnuz Qhamani Tshazi ovela khona kwi-Nelson Mandela Foundation. Bese sixoxa futhi nesambeli sethu esinye uThulani Bhengu isikhulu esiphezulu siqhamuka koMnyango we-Human Settlements umnyango wokuhlaliswa kwabantu kusona isifundazwe sethu saKwaZulu-Natal. Bazosichazela kabanzi ukuthi ikuphi abakwenzayo ukusiza abantu ukuze baqinisekise ukuthi bahlaliswa endaweni eziphephile. Njengoba uzokhumbula ukuthi sike saba nenhlekelele la kusona isifundazwe sethu saKwaZulu-Natal ngo-April walonyaka lapho ke abantu ngempela bekhahlamezeke kakhulu ngenxa yezikhukhula. Siyazi ukuthi umnyango ke uneyinselelo eziningi obhekene nazo so sithola ukuthi ngempela kupho kungenziwa ukuthi kusetshenziswane kangcono uqinisekise ukuthi abantu bahlaliswa ngendlela ephephile. Lokho ke kusibeka ke no9 o'clock bese bakuthi ke ngale kweindaba zehora lesishagalolunye sizongena kuzona izinhlelo zethu zezemfundo. Uyazi ukuthi silekelela umfundi ka grade 12 ukuthi ayilungiselele ivivinyo zokuphela konyaka. Namhlanje sibheka igeography grade 12 paper 1 uzobe khona uthisha uZwane waseMondlo Secondary School ovela khona eZululand district. Lokho kusibeka ku 10 o'clock kuzona izindaba zokugcina zosuku ngale kwazo sikuphindela umdlalo womoya izimpondo zenyathi 11 ke 12. Uyazi ukuthi banazi inhlelo zethu zokuthuthukiswa kolimi lwesiZulu nazo ke ezomlando. Namhlanje uzobe khona uDumsani Nxumalo uzobe senzela ke uhlelo lemibhalo yobuciko kanti namhlanje uzobe ekhuluma ngobuciko bomlomo. Uhlelo ke ubusuku obuhle lumi kanjalo kubona ubusuku namhlanje. Khumbula ukuthi uxhumana nathi ngokusebenzisa hashtag ubusuku obuhle ku Twitter uyasitega @ukhozi_FM. Isikhathi 17 minutes past 8 sekubingelele sekwamukela. Isikhathi 20 minutes past 8 konomsakazo Ukhozi ngizobingeleleke ihambeli zethu esinazo njengoba sinazo ihambeli zethu njengoba sengikwazisile emlaleli ezivela kuyona Nelson Mandela Foundation naka-Old Mutual nakuyona Department of Human Settlement KwaZulu-Natal. Ngizoqala nje ngamukele uMnuz Qhamani Tshazi yena ke usocingweni uyena ke ovela kuyona Nelson Mandela Foundation. Sikubingelele sikwamukele Qhamani. Mandibulisa seswami kuwapho esithuthi ngibusela kumaphulaphula bemamela emakhaya. Sibonga kakhulu ukuthi ube nathi bese ngamukela uMnuz Sihle Mfeka usihlalo we-Old Mutual kusona isifundazwe saKwaZulu-Natal. Sikubingelele sikwamukele Sihle. Siyabonga kakhulu noNongcebo sibingelele nabalaleli emakhaya. Ukhona ke no Mr Thulani Bhengu ovela kuyona ke Human Settlements noma ngithi Department of Human Settlements umnyango wokuhlaliswa kwabantu kwaZulu-Natal. Sikubingelele sikwamukele Ngxolosi. Ngiyabingelela sisinoNongcebo kanjalo nakubalaleli emakhaya. Izona ke ihambeli zethu ke mhlambe ake ngiqale ngize kuwena Qhamani. Sibonile ngomgqibelo kukhona iNelson Mandela Lecture bekukhona ke nezihambeli ezivela endaweni ezahlukahlukene emazweni ahlukahlukene ngenxa yokubaluleka kwalomcimbi. Sibonile kade kukhona no Prime Minister wase-Barbados uMiyamotley obeyisikhulumi esiqavile njengoba kuye kube ukuthi njalo unyaka nonyaka kuba khona umuntu osuke kuyena kuyozothula leso sifundo leso. Mhlawumbe nje mangase sithole ukufundiseka ngokubaluleka kwaye-Nelson Mandela Lecture njengoba kusuke kukhona abantu abasuke bezofika bezoxoxa ngeimfundiso nokubalulekile ngawumlando kaDr Nelson Mandela owayengumongameli wethu oqala wonombuso wentando yeningi. Ukubaluleka kwalo lolu suku. Mandibuleka seswami ngolombuzo omhle kangaka. I-Nelson Mandela Annual Lecture ibaluleke kakhulu ukuthi si-Nelson Mandela Foundation.
ibaleke ngendlela ngoba lithuba lethu lokuthi kanye ngonyaka sidibanisa abantu abasuka kwindawo ngendawo abathetha kwi-topics that are very important to us as a foundation. Bazosifundisa thina as a foundation number 1, but also bazoncokola kunye nabantu esithi sisebenzisana nabo kwinkqubo neenkqubo esiziqhubayo as a foundation. Kule minyaka edlulileyo umzekelo i-lecture has been addressed by abantu abafana no-Barack Obama, the late Archbishop Desmond Tutu, which is people who are really prominent in society, number 1, but also abantu aba-understand abakunjani awusebenzisana nabantu abasuka kwi-community ezahlukileyo. Okuqaphelekile ngesikhulumi salonyaka yena u-Honorable Mia Motley okuyena ke uPrime Minister wase-Barbados ilokhu kokuthi uyi-climate change activist. Bekubaluleke ngani lokho kulonyaka ukuthi njengoba nikhethe ukuthi nize kusona isifundazwe sethu saKwaZulu-Natal kubuye kuze umuntu okhuluma kakhulu ngezinto eziphathelene nokuguquguquka komumo wezulu? I-climate change sisami has been ingxaki enkulu esi-affectayo ngakumbi thina sizi-countries zalapha e-Africa. It's affected particularly because asinazo i-resources nohlobo lokwemali to be able to deal ne-climate. Ngathi khona ukuphazamisa ukuxhumana kwethu kahle uqhamani Tshazi ke uveleke Nelson Mandela Foundation, so zama ukuthi sibe sikwazi ukuthi sixhumane naye siqhubeke nengxoxo yethu. Angize kuwena Mnumzane uBhengu, njengomnyango wokuhlaliswa kwabantu, Department of Human Settlement, siyazi ukuthi njengoba besayichaza indaba ye-climate change uMr Tshazi kuke kwabuthi makubhekwa indaba yezikhukhula ezikhahlameza abantu abaningi njengoba sazi ukuthi kusazama ukuthi kubhekwane naso leso simo kutholakala abantu bazokwakhelwa kuphi, bazothuthelwa kuphi, abantu bazwakalisa ukungenami kwabo ngokunye ngoba bafisa kube ukuthi into elungiswa manje kusheshiswe manje ukuze bahlaliseke kahle. Isimo sezikhukhula zango-April kulonyaka. Mhlawumbe njengomnyango njengoba ni-Department of Human Settlement abantu kukhona la besafihle khona amakhanda, kodwa siyazi ukuthi niyayenza imizamo yokuthi kungabi ukuthi phela sekuphela unyaka golokoqo behleli lapho ngoba kuphazamisa ukufunda, kuphazamisa inhlalo nje ngeindlela eziningi. Inhlelo enazo zikhona inhlelo ezinazo mhlawumbe ukuchazela sisakanye nabalaleli ezinkulu kube saqinisa kakhulu ukuthi sicela ukuthi senze imisebenzi ukuthi abantu baphume emahholo la bekade behleli khona. Siqale ngesikhathi izikhukhula zenkolo sinamahholo a-135 akade ehlela abantu. Saba nezinhlelo ezokubakhipha baphuma ngoba bethole impahla yokwakha bakwazi ukuyozisiza uma kungukuthi la beyokwakha khona kuyindawo okusahlaleka kuyona. Umkhakha wokuqala lowo. Owesibili kukhona lokho esikubiza ngokuthi ama-temporary residential units okuyizindlu ezikwazi ukunyuka nje ngokusheshsha esiloko sizakha abanye sibasiza ngazo ukuthi zakheka masisha baphinde baphume babuyele emakhaya baqala impilo kangcono. Cishe kumanje kumahholo 135 esesiwavalile awu-71 kwiprovince yonke, sisasalelwe yilo 64 esawuphusha kakhulu, kanti izindlu lezi sizakha ngokusheshsha ngoba cishe ireport yanamhlanje ekuseni bese sila ko 1582 eseziphelile. Kodwa itarget yethu beku 1810. So sesisalelwa nje ezingaphezulu ka 200 ukuthi sikwazi ukuziqedela kulabo abadinga ukuthi baphume masishana. Asigcine ke ngaloko siyabheka nezinye inhlelo zokuthi malitholakala ithuba le ndawo esizibiza ngokuthi ziyaqashiswa ezingconywana abanye baphume baqale bayohlala kuzona ngoba ukuze bakwazi ukwenza ama-homework engane zezikole bawenzela kulezo ndawo baqhubeke nempilo zabo baphume nje emahholo. So ngathi imikhakha emithathu emkhulu esiyiphushayo ukuzama ukuthi abantu baphume emahholo. Sinako ukubambisana kodwa umsebenzi mkhulu ngoba indawo ukuzokwakha aziziningi. Indawo nje yaseThekwini kakhulukazi iyehla iyenyuka futhi nemihosha. So umunye umuntu noma uthola ukuthi unayo indawo athi uyokwakha kuyona, sithi mase sithi siyobheka sihamba no-engineer sithola ukuthi ayingeke le ndawo ngamehlo enyama ibuka ki-right, kodwa mase sifaka imishini sithola ukuthi ayingeke mangafika imvula enkulu nje futhi uzophinda imuke futhi. Bese umuntu abantu okunganeliseka ukuthi hayibo kwenzeka kanjani ukuthi ngingakheleki ngoba nansi indawo ngayibona kanti cha indawo ayikho esimweni sokuthi ngempela ngakhiwa. Ezinye zezinto engathi sibhekana nazo njengamanje. Bengithi ngisazokubuza lokho ngaphambi kokuthi ngize kuyena uSihle azosichazela ngokusebenzisana kwenu nokubambisana kwenu ekuthenini lezo inhlelo niyakwazi ukuthi ngempela nenze benifisa ukuthi nikwenze, kodwa kuye kube khona nalento yokuthi thina singaqondi
sibuke sithi hayibonazi izikhulu ikhuluma kodwa izindla azakhiwe ngoba thina mangibuke nami nje mangase ngiphuma nje ungikhombisa ngingathi nje yabona nansi indawo la isangweni la ka SABC ngingayivusa indlu yami la ngibone kungifanele kanti manifika nina nihamba nabantu abasemkhakheni yahlukahlukene ephathelene nezokwakho ngoba ave ukuthi uvela ufike nje ufaka ifoundation ugxumeka istini khona imigude kufanele ilandele singazitholi sesimene sifanayo eminyakeni ezayo. That's correct. Kunjalo impela yiloko esesithi manje sesifuna ukwakha kangcono ukuze lengozi eyasehlakalela ingasiphinde kakhulu. Uke wakhuluma kakhulu ngendaba ye climate change. Basifundise kakhulu ukuthi kunezinto esekufanele sizibheke ezinye zazo ezazingabalekile ngesikhathi isimo sezimvula nezikhukhula nekushintsha nje kwesimo sezulu kungeje kungeyona lento sekuyiyona njengamanje. Kodwa manje sokufanele sithi masakha sikubhekisise kangcono ngoba sesifundile nakwezinye indawo ukuthi hayi lolu hlobo nje lokwakha lungase lusifake enkingeni ngokuhamba kwesikhathi. Asibone ukuthi abantu sibabeka kanjani endaweni ezingcono. Eminye imisebenzi esiyiphusha kakhulu njengamanje leyo. 28 minutes past 8 siyakumema ke nawe umlaleli ungayithumela ke ivoice note ku 0716136667 mawufisa nje ukuthi uphawule njengoba zikhona ihambeli zethu. Ngiphinde ngikukhumbuze ukuthi sihleli naso ke isihambeli sethu Thulani Bhengu yena kade eqeda ukuphawula manje eqeda ukuphefumula manje uvela kone ke umnyango wezokuhlaliswa kwabantu Department of Human Settlement ukhona uSihle Mfeka usihlalo we-Old Mutual kanti ukhona ke noNongcebo Tshazi ovela ke Nelson Mandela Foundation eske savula nje sixoxa naye sazophinde sibuyele kuyena njengoba kade ebheka kakhulu yona le indaba yokuguquguquka komumo wezulu ngolwasemzini ke kuthiwa climate change. Kodwa ngaphambi kokuthi sibuyele eQhamani ngizoza kuwena Sihle. Sihle nisebenzisana ni Old Mutual Foundation. Nisebenzisana ne-Colin Mashawana Foundation, Nelson Mandela Foundation, Premier's Office, ihhovisi likaNdunankulu wesifundazwe sethu saKwaZulu Natal, nomnyango wokuhlaliswa kwabantu esifundazweni Department of Human Settlement, i-Red Cross. Nathi siwumsakazo Ukhozi ngokubambisana niphumile nathi bakithi nathi ake silekelele, ake size namahalavu nathi silekelele sakhele abantu. Uhlelo lokwakhela abantu abakhahlamezeka ngenxa yezikhukhula lihamba kanjani? Asibonge kakhulu ithuba noNongcebo. Ukusukuma kwethu nje siyibhizinisi kukhumba kona ukuthi sizimisele ukuthi sibone umnotho wase-KZN ufukuleka nabantu bakithi futhi bakwazi ukuthola indawo zokuhlala njengoba sebekile umfowethu. Lokho sikwenza ngoba sicabanga ukuthi ama-customer ethu yibo labantu esihlala nabo emphakathini nokuthi uhulumeni ngeke akwazi ukuzibambela yonke into. Esinye isifundo esithole kuyona i-presentation yangomgqibelo ukuthi njengoba ukukhuluma ngeshoshovu efunakalayo ukuthi nathi njengebhizinisi sibe leso shoshovu esilekelelayo. Okunye ke sizikhomithe kukona as Old Mutual ukuthi sizolekelela nozakwethu esebenza nabo i-Colin Mashawana Foundation ukuba sakhele abantu izindlu across KwaZulu Natal ezo-80. Lokho sikwenza siqonda ukuthi ukuba khona kwabantu nendawo kubuyisa isidima sabo kepha nokuthi futhi njengoba abantu ba-human settlements bangathwali ijoka bodwa. Kukhona into emabhizinisi njengamanje ekhulunywayo ebizwa nge-ESG ukukhuluma ukuthi bhekelela imvelo, ubhekelela inhlalakahle yabantu, uphinde ubhekelele nokuziphatha kwenkampani uqobo. So siyazithola ke leli joka lokuthi njengo-Old Mutual sikwazi ukulelela imiphakathi ngokuthi sakhele izindlu ezo-8 esizikhomithe kuzona. Ungathumela ke ku Twitter usebenzise #ubusuku obuhle @ukhozi_FM usithega lapho mawufisa ukuthi nawe ube ingxenye yengxoxo yanamhlanje. Qhamani ngicabanga ukuthi sesixhumene kahle. Sibonge kakhulu. Qhamani ke ubusayichaza indaba ye-climate change njengoba noNongcolosi esho ukuthi bathe uma sebehlolisisa kwavela ukuthi ngale kokuthi mhlawumbe mangase kubuye imvula noma ngithi imvula enamandla sibone lento esiyibonile ekuqaleni konyaka ukushintsha nje komumo wezulu i-climate change ibiza ukuthi ke sibheke enye indlela yokwenza manje sihlonze ngenye indlela manje ukuthi abantu bakhelwa kanjani bahlaliswa kuphi njalo njalo. Njengoba sibonile ke nani niyibheka le ndaba ye-climate change ngokuthi nilande isishoshovu sawo ke i-climate change njengoba kade sikhona isihambelisayo ke noma ngithi isikhulumi kuyona i-Nelson Mandela Lecture yalonyaka uMia Motley okuyena ke undunankulu wase-Barbados. Ubusasichazela ngaleyo ndawani? Sisihambeni sathi bekubaluleke kakhulu ukuthi ke siyi-foundation bakulonyaka sizise u-Prime Minister wase-Barbados umama uMia Motley. Ibaluleke ngento yokuba ilizwe lakhe le-Barbados ngelinye lamazwe nawo lithe lachaphazeleka kakhulu zii-hurricanes nemvula ezinkulu kwiminyaka edlulileyo.
into besikhe sayibona nathi kwilizwe lethu uMzantsi Afrika siyibona isenzeka kwiphondo laKwaZulu-Natal. It's also why siye decide kulo nyaka masenze annual lecture siyenza kwiphondo lase-KZN for into ezimbili. Number one, uzokubonisa inkxaso esinayo kunye nabantu base-KZN uba sikhona siNelson Mandela Foundation siyaziba izikhalo zenu, siyaziba ingxaki zenu, silapha usuku namhlanje senza le event nepartners yethu siyenza sisebenzisana nani. Okwesibini kuzama ukubonisa kulamazwe asemantla kuba nathi singuMzantsi Afrika sinazo ingxaki ezingumhlobo lunje. Singancedisana njani na ukuze sifike kwi-position apho sikwazi ukungakhona ii-solutions ezanceda kunye abantu balapha eMzantsi Afrika nabantu base-KZN. Njengoba setshilo ubhuti osuke human settlements, ifloods zibancede nabo bakwazi baqalisa ukucinga ngendlela ezidifferent zokwakho uba okay ezinye zezinto besingazijonga eqeleni xa sisakhela abantu izindlu siyazijonga ngoku. Zezinye zezinto ethe sazifunda ke nakwinkulumo engomgqibelo kuba singazenza njani na izinto ngendlela ehlukeleyo kwenza sure kuba kwixa elizayo abantu abaphinde bachaphazeleke ngendlela abachaphazeleke ngayo nesifloods ethe senzeka eqeleni kwalonyaka. Ngiyezwakala uyichaza lento Qhamani, ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe abantu okuwukuthi bahlangabezana nenkinga enkulu uma sekufanele baphume baye emphakathini bayokhuluma nabantu babonisane nabantu ngokubakhela kabusha ibona bomnyango wezokuhlaliswa kwabantu, Department of Human Settlement, ngoba cha mina abantu mangase kuthiwa ngixakekele indlu sengiyibonile indawo ungitshena ukuthi contact with climate change engingayiboni mina ngibona imvula ngibona kushisa makushisa ngibabaze ngithi awu kutheni imvula yafika late kulonyaka kutheni besigodola nje ngesonto ledlule mangalela sonto into kuyinto engajwayelekile masuku October November. Mina ngizobabaza lokho bese ngitshela ukuthi lokho kunomthelela empilweni esiphilayo ikusasa kwathintini. Cha bandla ngeke ngikuzwe mina Qhamani ngikhuluma iqiniso njengoba ngingabuka inkinga engibhekene nayo njengamanje. Ngiyaphina ngiya entweni ethi uma nizama ukuthi nibafundise abantu niphume nixhumane nabantu siyayiqonda yini lento ye climate change ukuthi ngempela inomthelela ongakanani empilweni yethu. Umsebenzi ubalulekileyo osenzayo siNelson Mandela Foundation kuzama ufundisa abantu sibafundisa ngento ezipractical abazibonayo abaphila nazo nabo njengoba usutshila uba imvula zithatha ixesha elide kulo nyaka zifike ngethuba imo yezulu phansi yaqalisa utshisa ngaphambili kunaqala. Sizama ubonisa uba izinto ziqhubeka ngohlobo ziqhubeka ngalo asakwazi ukwenza indlela ngohlobo esenza ngalo ekuqaleni. Funeka sitshintshe indlela esicinga ngayo, funeka sitshintshe indlela esenza ngayo, funeka sitshintshe nendlela esisebenza ngayo. Ayonto ilula leyo uba abantu bayive kodwa ibalulekile uba bayazi bayi-understand bayiqonde bayenzeka njani ngoba ekugqibeleni sithi esophinda si-affecteke singabantu. Njengoba usutshila awufuni i-situation whereby kwiminyaka ezayo umuntu aphinde affecteke zii-floods. Ezo floods zokuqala ezumzekelo ofika kwiprovince yase-KZN ngo-2016 there were similar floods but zazi bene-impact ezinayo ngohlobo ezibene-impact ngayo kulo nyaka. Into ezama ubonisa utshintsho uba in 10 years time should we get the floods ezisimilar i-problem izoba worse. Into ezama uyenza abantu bayi-understand. Ingeyonto ilula uyicacisela abantu, ingeyonto imnandi ukuthi abantu bayive kodwa siyazame ngandlela zonke uba at least information sizize phambili ebantwini, abantu bayive information ekhatshwa i-research, information ekhatshwa i-practical experience yabantu bathe bona bazivela bona kuqala babona uba heyi kuyanyanzeleka basitshintshe indlela senza ngayo izinto. Isikhathi 25 minutes to 9 ungathumela voice note ku 0716136667 khona ama voice note asengenile ake solalele ke sizophefumula kwakho mlaleli. noNongcebo ngiyanibingelela lapho nabaphathi unhlekelele le udome. Mina ngicela ukubuza ukuthi bakhela kanjani ngoba ngakithi khona abadilikelwa lapha kwesikabiyela obuke ehlanzeni insimvakazi. Ngikutshela ukuthi lokhu kwabhaliswa since kuze kube manje alukho nje olusenziwe ngakithi. Kanti balungisela kanjani bakhela kanjani izindlu ngihlezi uma bengangicacisela lapho. Ngiyabonga uDomet lo shaba. #ubusuku obuhle sanibona noNongcebo neyihambele. Ngicela ukubuza mina ngabe abantu bakhelwa kuphi nendawo noma bakhelwe eduze netheku kuphela ngoba sengayifaka i-email kwaze kwakabili ngaphansi kwelemba. Nakhona ngiqoka abantu abaserious ngempela badinga usizo. Manje so understand ukuthi usizo liswa kuphi uNkulu wamkhizelo ngamaphumulo ngaphansi kwelembe kaMambulo ngibonga. ubusuku obuhle sawubona noNongcebo. Usigaba Dume Sahlumbe emanseleni. Cha mfowethu siyabeza abafundi ngendlela abachaza ngayo. Futhi mina ngijabula mangabe sizoba nabantu abawochwephesha kuleli zwe lakithi ngoba uyabona lesiguquguquko kwesimo sezulu. Hayi kuyinkingi phela akekho ngitshela kwenze njani. Sekosiza bona abafundi labo nawo lapha. Ngiyabonga ke noNongcebo ngilapha eSahlumbe mina.
eManseleni usigaba Duma. Hayi abafowethu hayi. Cha umsebenzi wabo muhle. Right, sizonikeza ke ihambeli zethu ithuba lokuthi ziphendule njengoba ama voice note engenile. Sengaqhubeka ke na uthumele 0716136667. So buyeke neze ihambeli zethu. Seziphawula nazo masibuya ngapha. Father's Day when we were watching Simunyamara. We were dancing mobile had a room divider. Was a classic rehat melody. Ostum, olakasha. I was just old. When men made us feel at home and 50-50 was just a show on TV. That's because they were scared. Now we're learning lessons from the real bads on the estate and Guyani. Hotspot Sally says mom just right for the weekend. Yo, I do this like I do this for TV. I'm the real though. Paying out TV licenses keeps industries alive. Let's stay informed, educated, and entertained. Making memories and telling stories for the now generation. Go to tvlic.co.za. TV licenses. Pay yours. Make a difference. Isikhathi 20 minutes to 9 ngonomsakazo Ukhozi siwazule kama voice note usengaqhubeka mlaleli uthumele ku 0716136667. Ngicabanga ukuthi kulomlaleli obebuza ngohlelo lokwakhelwa kwabantu awubakithi bengibhalile ke lana babadidiyeli sebesusile unhlekelelo bekade buzile ukuthi bahlonzwa kanjani abazokwakhelwa. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe singayiphendula kabili leyo sibheka uhlelo laka Old Mutual bese sibheka ke nohlelo umnyango wokuhlaliswa kwabantu. Ngiqale kwena Mnumzane Mfeka uke uyichaza ukuthi njengoba ushilo ukuthi ninohlelo lokwakhela abantu lusebenza kanjani? Asibonge ithuba. Asisebenzi sisodwa, sisebenza kakhulu nomnyango waKwaZulu Natal ukubheka kwilist abanayo. Kodwa thina ke sisebenzisa igaba zabantu ngempela abaswele. Sinegaba ezine. Sokuqala ukubheka imindeni le eholwa abantwana. Esibiza ukuthi a child led family ukuthi kuyingane iphele ikhona ekhaya izona esezine joka lokuthi londle umndeni. Okunye ke sibheke ogogo aba most vulnerable ukuthi kunekhaya ugogo kuphela holy grant uyena ohola umndeni wonke kwenye indawo ufike abantwana bawo 8 endlini iyodwa esikwazi ukulekela khona. Nokunye ke ilaba hlamba bahola ama grants kodwa ukuthi ama grants abaphumelela. Ake ngenze nje umzekezeko i-example. Siyela kwamakhutha ngolesihlanu lapho kade sikhona no premier siyo launcha le program yokwakha izindlu. Last fike khona sathola umndeni owamukelwa yindlu ngawo April. Umama wangena ngaphansi kwerubble wahlephuka umlenze wanqunya umlenze kumanje uhamba ngewheelchair. Uhlezi nomzukulu. So abantu abanjengalabo esingena kubona umama uzokwakhela umuzi wakhiwayo wakho wonke uphelele ube nefurniture ugcwale wonke bese uyahand over. I-commitment esiyinike kuyona kumama ukuthi kushaya uDecember 15 ebengenile kulomuzi kuwo lonyaka esikuwona. Ngoba uJune kulonyaka bese simgungundlovu kwaDambuza safica umndeni nawo oholwa ugogo obengayiholi ngisho igrant uqobo ehlezi nabantwana sokwabazukulu bakhe. Sapartnerisha futhi ngoba kubalekile sikwenza ukuthi sisebenzisane noza kwethu saka Department of Social Grant salekelela ukuthi ba-registeke bakwazi ukuhola baphinda futhi bakhelwa nemizi. So kuyonke ke lemizi ezowakhiwa u80 ile criteria sisebenzisayo sibhekisayo nokuthi asihlezi esifundeni esisodwa sihamba ifunda eziningana ukuthi wonke umuntu akwazi ukuthola lokho okuncane esinakho. Siqonda lokho noNongcebo ukuthi asikwazi ukuthi silekelele wonke umuntu eSouth Africa kodwa lokho esikwenzayo nathi akube isifundiso kubantu ukuthi nawe la ukhona yenza okuncane okusemandleni wakho ongakwenza sikwazi ukulekelela kule simo esikusona njengamanje. Nxolo simangiza kuwena ngicabanga ukuthi futhi mhlawumbe singasale sesiphendule nalengxenye yesibili njengoba debuza umkhize lapha elembeni esho ukuthi wafaka i-email mhlawumbe asike sihlehle sibheke lolo hlelo lolo lisebenza kanjani ngoba sengathi kunento lapho yokubhalisa nokufaka isicelo njalo njalo bese sidlulela kule yokuthi nihlonza kanjani ukuthi nizoqala kanjani ke ngokuthi wofika eqala olekelelayo noma mhlawumbe ufika abhalisa umuntu bese nihamba niyohlola isimo njalo njalo. Kunohlelo la esilibiza ngokuthi ngesilungu i-SOP Standard Operating Procedure okusho ukuthi uma kunenhlekelele kufanele kwenzekeni. Into eyenzeke la umbuzo nje oqondile ukuthi sakhela abantu abaphazanyiswe yizikhukhula ngoApril nangoMay
kulonyaka. Emva kwesikhukhula sibe namathimba aphume ahambela imizi ukuyothola izinga lomonakalo owonakele emzini ngamunye ukuthi lo isimo sawo sinje, lo isimo sawo sinje. Kuphuma imikhakha emibili eyayibhaliswa abasebenzi bahulumeni ngenkathi besazongeza imizi befuna ukuthola ubungako bomonakalo. Yilaba esithi kungenxa yemvula bazithole sebengasenamuzi qobo lokuthiwa aba-homeless. Bese kuba khona laba esithi imizi ilimele kodwa i-partially damaged. Imikhakha emibili leyo. Laba aba-homeless imvamisa sibathola sebephuma beyohlala nezihlobo noma beyohlala emahholo. Lokho kwenza ukuthi kubalekile ukuthi sisheshe sikwazi ukubasiza ngoba isimo abahleli kusona sichaza ukuthi abasenayo indawo yokuhlala njengamanje. Ngangoba kade betholakale sisazungeza imiphakathi sibhalisa. Bese laba esithi indawo zabo cha kusahlaleka. Kodwa imvula kukhona nje umonakalo ewenzile. Sekungena lolu hlelo lokuthi somsiza ngento yokwakha ukuze apheshe lapho la kulimale khona. Kodwa ngisho ukuthi ngesikhathi ochwepheshe bethu behamba beyizungeza imizi bayakubheka nokuthi lo monakalo uyahambisana yini nesimo lesi senhlekelele esivelile. Ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi umonakalo mhlawumbe obuvela ukhona nangaphambi kwalezi ikhukhula noma ngaphambi kwalemvula okuzokwenza ukuthi ke lo muntu lowo angakutholi ukusizakala njengamanje. Kodwa esiqinisa kubone lo wesithi impela sifikile kuleli khaya i-war room yasendaweni yafakaza nayo na kanjani umonakalo wenzekile ekhaya. Abasahlali la sebeseholo noma sebekomakhelwane bese kuba yibona sithi asibasize kuqala. Kuze ke lo mkhakha wesibele sithi nabo bonakalelwe kodwa kuyahlaleka. Sidinga nje thina ukuba silungise lapha nalapha. Lokho kubuzwa umfethu unhlekelele ngicabanga ukuthi kukhavekile lapho singasho nje ukuthi kwi-district le ayishoyo kwabiyela Ingxoxo district kulezo ndawo njengamanje ama-unit asakhiwe abese eqile ku-347 ewonke. Mhlambe umakhelwane lakhuluma ngaye singakwazi ukuthola imininingwane ukusibona ukuthi yena ungene kuthe makubheka isimo sasegcekeni wangena kumuphi wale minqa esengiyicacisile. Lokho ekuphendula nalombuzo wesibili othi ngayifaka i-email. I-email isebenza kangcono makokuthi iyahambisana nereport eyatholakala ngesikhathi kuphume abantu beyokwenza lokho esithi ama-assessment ubungako bomonakalo. Yiko sayisinxusa abantu ukuthi makwenzeka umonakalo abaye la kuthiwa ku-report wakhona ukuze abantu abazohlola bafike emakhaya emndenini yabo bezobona ubungako bomonakalo. Kodwa ke noma kunjalo uGcwabe into esangadlula yenze ukuthi asixhumane ne-office lethu la ka-disaster management kwiLembe district noma khona lapha kamaphumulo komfowethu uMngoma noma yena uPhakama Mhlongo afika achaze indawo lehlala khona nokuthi kwenzeka lo monakalo ngasizathu thizeni. Mhlamba abakwazanga ukubhalisa noma eza ukuthi yini esavimbile ukuthi singafiki kuyena maduzane then siyobe sesikwazi ukuthi siphendule. But kuloko kokugcina okubekwa umfowethu umsebenzi owenziwe u-Old Mutual ngolesihlanu kade kulonjwa ube muhle kakhulu ngoba lapho sibone indlu ezokwakhiwa ngokugcwele ingakhokhelwe uhulumeni. Okukhombisa ukuthi kule space sithi wonke umunye umuntu okwazi ukulekelela akakwazi ukuthi alekelele. But into engiyithandayo ngakho abashongo ukuthi ngoba abayi-private sector bazofaka imali yabo mase bethi uhulumeni akangasondeli. Badlula bathi uhulumeni sicela nizohlola ukuthi kuzolunga yini la. Umama nje lwambekayo sithe masifike egcekeni khona sathi kufanele kutholakala enye indawo ngoba lo mhlabathi uyanyakaza kwamanje. So bangayakha indlu kodwa ngeke kusizakaleke. Le yesibili yakwakunene khona sithe masifika nabo sathi hayi indawo ikahle kakhulu la. Babe beqala bakha. Okusho ukuthi noma imali eqhamuka kwi-private sector kodwa sisakwazi ukuthi sakhe inhlelo zokuthi uhulumeni ungena kanjani ukuze la singakwazi ukulekelela khona ukuthi abantu bakhelwe ngendlela ezoba nozinzo. Siyaqhubeka nokwenza lokho izikhathi zonke. Ngaphambi kokuthi sithathe ama-VN noma ngithi ama-voice note ngizofunda nje ukuphawula. uGadla Ndlovu kwaDinda uthi sisimbovana isimo esiphila kuso kule insuku sinzima kakhulu ikakhulukazi ey'ndaweni zasemakhaya lapho izindlu yiphahlekwa ngodaka kanti nomnyango ozokuhlalisa kwabantu sibona ugxile kakhulu emadolobheni. Emakhaya siyayibonela. Angazi mhlawumbe ungafisa nje uphawule kulokho Ngcolosi kodwa-ke ngizoqala ngifunde nale. uMagnificent Mncingi Mtungwa uthi noNongcebo nehambeli zakho nathi singabantu ake siyifundise ngempela ukuhlonipha imvelo. Indlela esenza ngayo ubunuku emhlabeni siyawukhohlwa umhlaba ukuthi
uyinto ephilayo okumele siyiphathe kahle nayo izosiphatha kahle ngisemsinga kwamabaso enyadu ecwaka. All right. Mhlawumbe ake sibheke la ukuphawula kwakagadla Ndlovu kwadinda lo phawula ngokuthi sengathi kunakwa kakhulu indawo esemadolobheni. Ya mhlawumbe indlela engaphendula ngayo lapho umfethu Gadla okwenza kubonakala sengathi kuqinisele endaweni esemadolobheni ukuthi ngenxa yokwakha ngokusondelana kwabantu basemadolobheni kwenza isimo somonakalo ne-impact ibonakale inkulu khona izikhathi zonke noma kungenjalo. Kodwa ukuqonda ngqo kulolu daba libekayo umnyango umemezele uhlelo olusha oluqalayo kuba khona ngo-2022 olubizwa ngokuthi i-eradication of mud houses. Okusho ukuthi sesizoqala manje sithi ake sibheke imizi eyakhiwe ngodaka kuphela. Imizi kasemakhaya iba yinhle mihle kanjeni ukuthi ingaba khona indlu yakhiwe ngodaka kodwa khona ezinye ezistronganyana egcekeni. Lowo muzi asubali ngokuthi wakhiwe ngodaka. Kodwa sifuna ukukhuluma ngemizi la uthola ukuthi umuzi wonke izindlu abanazo zonke ziwudaka okuchaza ukuthi sisengozini ukuthi zingawa noma yinini. Siyaliqala kuhlelo lokuthi siqale siba prioritize ukuze bakwazi ukuthi basizakale kulolu hlelo lokuremove kwama mud houses la selingene khona kakhulu endaweni zamakhosi imvamisa. Kulo yesibili ngiyavumelana kakhulu noMntungu ukuthi sicela imphakathi isilekelele nayo ngoba eminye umonakalo esiyibonile. Sithi mase sifika khona size sibuzana ukuthi kodwa lo kadakhala yena weyicabangeni. Umuntu uyawubona umhosha ula phambi kwegceke. Kodwa yena ubeka indlu. Uthi amanzi kwakha la eduze. Uthi amanzi wakha la eduze. Ubona ngathi uright ufuna ukuqhela kwabanye omakhelwane. Inkinga mase lina imvula seyinkulu sekuyinkinga yethu sonke. Ukuthi siyacela ukuba sibambisana ngempela kube khona ukuhlehla thizeni. Umnyango wakaKhokta uke walwakho uhlelo lokuthi sibonisane neenduna namakhosi. Nje mahala ukuthi sithumela ama-town planner no-engineer ukuthi makobe kumuntu esigodini lokuthi ukuqhina kwezinye indawo simluleke ukuthi ayingeke angathi la sekutsheke kakhulu angathi la kusemhosheni angathi la kunjani ukuze bonke abantu bakhe endaweni ezibukeka ziphephile. Siyacela ukuthi abantu balisupport lolo hlelo. Uhulumeni naye ukuthi usuke ulwa mawenze njalo suke sigwema ingozi eyokwenzeka ngelinye ilanga masikudedela ukuthi uzumoshe imali yakho wakhe endaweni mhlawumbe ngempela ngase kumokeke kuyona ngokuhamba kwesikhathi. Mhlawumbe ngisho futhi nokuthi akuve kwamanzi kuphela. Kwezinye indawo sibona abantu bakha ngesilungu kubeza ukuthi plateau la uthola ukuthi kubuya kupholile kodwa umoya oqhamuka ngezansi umuke wanyuka ngentaba waqondana ngqo neroof uzovela uyiketule iroof nje yasekhaya. Hayi futhi ngoba umkhulu kodwa ngoba uvele wa-accumulate noma wahlangana ngenkathi ukhuphuka yebo. Siyawenza ama-wind studies sisho ukuthi lana ngeke kulunge ngoba kunalesi simo. Nakhona umuntu mefike usuku luluhle uzwa kushaya umoya athi kuhle kabi ukupholile la impela kunjalo. Kodwa ku right for ukuthi ungabeka indlu okungenani. Lento yeclimate isifundisa ukuthi uma kuthi wakha lapho sicela ukuthi sibhekisise iroof esiyifakayo nokuthi siyiqinisa kanjani. Ukuhambisana nesimo ayingafani nalesi yakha lapha yaphansi indaveli ngoba wena sewakhe lapha mhlambe khona into sokufanele uyifake ezi-extra ezizothanda ukuthi eziyibambe kangcono iroof mangabe ukuthi kuyenzeka kuba nelomonakalo. Mhlambe kokugcina esikwenzayo lento yokwakha kangcono sibone umsebenzi oqala unganakiwe kodwa uvese usizo lo ukuthi masakha kakhulukazi emakhaya sibeke nejojo tank noma nje ithangi lamanzi. Uyazi leli thangi lenza ukuthi amanzi mechitheka kwi-roof angashesha gijima ashone enzansi ngoba ngenzeka yophazamisa kamakhelwane. Kodwa ungenane u-5000 liter uzogcineka khona la. So imvula amasheshe yaphela amanzi awazange lokuthiwa i-run off. Ahamba awazange ageleza azayophazamisa ngale ngenzansi. Ezinye zezinto eseyifakwa manje as izinyathelo noma ama-intervention ukuthi sikwazi ukuthi uphila kangcono. Manje sebenza izinto ezimbili. Uvikela umakhelwane ukuthi angathelwa amanzi aqhamuka ngasendla. Kunjalo nje futhi sekwenza ukuthi noma kunokuphazamiseka kwesupply yamanzi endaweni ngezimo ezithize kodwa ungenana nakhona amanzi la wemvula esikwazile ukuthi siwakhongozele ngenkathi siqala sakhe. Sizama ukuthi nje kuma project amaningi ezindlu indaba yokubeka ithangi ayisayiseyiba nje inqubo eseyijwayelekile kaphambili. Nenye into mhlawumbe enganakekile ukuthi sineyinkolelo ezingafani luzolokho liphepho kuphahla lami
Ngizokubuka. Kanti mina engakhe endaweni engekho right ngizolokho ngikubuka nje ngilokho ngizungezile ngithi abanomona. Uphahla lwami njalo liyaphephuka kanti ngempela ngoba sinenkolelo engafanisi abantu ungazosola into eziningi. Enye into mhlawumbe futhi ekufanele ke siyibheke ile yokuthi sibheka kakhulu imvulo ngoba thina la eKZN sithola kakhulu imvulo. Kodwa enye into ngizokwenza isibonelo ngesifundazwe sase Western Cape. Labona benenkinga yemlilo. Nakhona lapho kuhlezi kunezexwayisa ukuthi abantu abangakhe endaweni ezithile kungabe endaweni ezithile kungabe endaweni ezithile ngoba once waqala umlilo sike sibone nje ikakhulu uma kuyisikhathi sesehlobo khona kuba nomoya umlilo futhi uqala kalula khona bese ke uthungeleka masisha ke bese ke usiyabhebhetheka ke umlilo ke sekudala inkinga. Ibalekile ngempela lento nje lokade uyichaza ukuthi kufike kuqale kwenziwe i-feasibility study ukuthi ukwakha la ngempela kufanele yini. Qhamani uma ngibuyela kuwena khona into ethinto ungcolosela ngesikhathi kade kuphawula uSihle ephawula ngendaba yokuthi uhlelo lokwakha luka Old Mutual lisebenze kanjani bahlonze kanjani ukuthi ibapha abantu abazobakhela njalo njalo. Wase incoma ke ungcolosi le ndaba yokuthi akuzange kube ukuthi niyimela nganodwana nibese niyasukuma ke nithi hayi thina sakhile senza ukuthi Old Mutual wakhile nikhande lokho kuthiwa i-public private partnership nabambisana nabiza izinhlaka ezahlukahlukene ezizoneluleka nokwenza nje umsebenzi ngendlela uhleleke ngendlela efanele. Mhlawumbe nje masingase sikubheke nalokho kubaleka kwakho Qhamani. Bangibulele seswami yazi lento uthetha kuyo yinto eyadathwa naso speaker sethi bethina ngomgqibelo uxanduva asinalo sidibene sibantu singabantu lanto ibizwa i-collective responsibility asinayo ezabantu kumaxesha amaninzi sisebenza nee-partner ezi-different for uzama uba sifezekise iinkqubo zethu esizenzayo. Zininzi ke iinkqubo neeprojekthi esithe sazenza no-Old Mutual Foundation no-Colin Mashawana Foundation, Imbumba Foundation. Zininzi i-foundation ezisebenza nazo not only eGauteng naphosibhisi khona but naKwaZulu Natal. Umzekelo ngothuba kusenzeka iflooding eqaleni kolonyaka siye safika nezi institutions entenda zibiza safika eKZN sozama uzosupporta sikhupha i-food parcels sikhupha impahla zonxiba. Kuminyaka edlulileyo ngethuba le-COVID besineprogram besiyibiza nge-Each One Feed One eNelson Mandela Foundation apho besithatha ukutya sikusa kwindawo ezahlukahlukeneyo apho abantu bathe bachaphazeleka yi-COVID-19 ngenxa yophela kwemisebenzi ngenxa yenqaba kwemali yothenga igrosari. So kwiinkqubo zethu esizenzayo ukuthi ibalulekile into ye-partnership siyazama sisebenzisane norhulumente wendawo sisebenzisane nee-private institutions ezifana no-Old Mutual kunye nabanye abathe babeyingxenye yethu. Umzekelo kule annual lecture besebenze nee-partners ezifana no-Rekit besebenze nezinye ii-partners kunye ne-provincial government eKwaZulu Natal. Sizama ukuthi kuninzi esingakwenza singabantu xa sibambisene sidibane sonke towards one common goal. Asiyithandi into yosebenza sisedwa siNelson Mandela Foundation. Yenye yee-principles ebezinayo ne-founder yethu the late Nelson Mandela kusetyenziswane ngabantu sibambane izandla ngoba xa sisenza into siyi-collective impact esiyenzayo inkulu kakhulu naxa sina yenza sisedwa into. Sibonga kakhulu Qhamani. Ngizocela nje siphuthume sithathe lama voice note angenile sizama ukuthi siwaphendule umithuba livuma bese siyalisonga uhlelo lwethu. #ubusuku obuhle ngokwazindela ngumelusi. Bengithi mina ake ngibuze kubahlonishwa laba kunokuthi kube sekufaka isandla kwakhelwa abantu. Ayikho indlela ukuthi keqale mhlambe kube nabantu abayizinhloli abayibhekayo izindawo ezinobungozi la abantu abakhe khona eindaweni ezinobungozi bathuthwa abantu kungakenzeki ingozi kungakamoshakala impahla zabo bengakalimali nabo abantu ngokwabo bayazazi indawo okuyizona mhlambe eziyazingenelwa amanzi kakhulu njalo mangabe kusehlobo izulu lina. Labantu bathuthwe kungakanzeki umonakalo njengoba sesubonile umonakalo omkhulu owenziwe ngonyaka odlule ongeke usalungiseka. Manje abantu bangaqhubeka ukuthi mhlambe boze basizwe ukuthi bakhele izindlu bavele nje manje bafune indawo zokwakha eziphephile kungakenzeki umonakalo kungakafi umuntu. Ayikho indlela mhlambe yokwenza kanjalo ukubhekelela ukuthi abantu bakhe engcupheni la. Angibingelele noNongcebo. Igama ngumxolisi kwaZangubo ngisenqothu kwavula amehlo lapha emakundoneni. noNongcebo, ngicela ungitholele ulwazi dadewethu ukuthi ngingabathumelela kanjani kakhulu laba bakwa Human Settlement udaba ngoba nginemizi enginayo esandleni mhlambe mithathu noma i4 yabantu abaswele futhi abasokole abanye babo bakhahlanyezwa isimo seyimvula lezi ezedlule. Bafinyelela kanjani endaweni ezifana nasemakhaya lapha njengothi labo bantu bangabakhona. Angibonge.
Nongcebo uyaphila usiphiwa kambathala eJozini semkhonjeni waziwa ngumshana. Cha, ngiyabonga ukuthi usilethele abantu abanobuhlakani abazocaciseleka ukuthi izindlu zakhiwa kanjani. Nongcebo siyafisa ukuba behambele zonke iy'ndawo. Kunabantu abadinga ngempela usizo. Nongcebo siyabonga. Sesibamba sesigijima ngizocela nje ngize kwena Ngcolosi umzuzu nje owodwa uzindela nangebuza la ukuthi kungenzeka yini ukuthi abantu bathuthwe lapho behleli khona mahleli endaweni enobungozi bese ke usipha inombolo nangumfowethu lapha yana umxolisi ecela inombolo ulapha emagundonini. Ngiyabonga kakhulu. Kungenzeka empeleni songena kulo mkhankaso ngoba kunendawo esizibonayo ingozi engakwenzeka sizihlonze ukuthi lana sengathi akulungile. Kodwa sicela imiphakathi mase kufikwa kuzobikwa kanjalo bakuqonde lokho futhi babambisana nohlelo lokuthi ayi sicela sithi ukuhlehla kancane kulomohosha sicela ukusuka kule ndawo nani imikhankaso sobe sesingena kuyona leyo uma nje indawo zitholakala la bezokwazi ukuthi bathuthelwe khona abantu. Mayelana nemininingwane ngiyocela ukuthi sisebenzise i-email ngoba yona ngathi yayibelula kakhulu le info@kzn-dhs.gov.za iyona ngathi ilula kakhulu ukusixhuma nje siyakwazi ukuthola yonke irecord labantu abafuna ukuthi baxhumane nathi. Kuke njalo ama-disaster management center komasipala nabo bangaqhubeka nokusebenzisana nawo sokwazi ukuthi sithole information ababelethile. Qhamani sibonga kakhulu Thube nathi kona umsakazo Ukhozi. Ndiyabulela sesami, ndiyabulela ngethuba oniphelona. Lo sesibonga kakhulu Thube nathi. Ngiyabonga kakhulu sinakubalalela. Mnumzane Mfeka sibonga kakhulu Thube nathi benobusuku obuhle. Siyabonga. Isikhathi 9 o'clock asithole indaba zehora sikhumbuze umlaleli lolu hlelo bulethulelwa ngelokothe ezinhle abe-Old Mutual Foundation. Ngale kweyindaba songena kuzona iy'nhlelo zethu zezemfundo.